Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. Returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sne and Musa Mseleku. Njengoba wayethembisile ubaba Mseleku season 5 ukuthi lokho kucela uSne ukuthi bebe nesikhathi ndawonye akusiyinto enkulu. So sibabonile uSne ube muhle right kodwa waze wangiphoxa uSne. Asiqale ngokuhle. Usne usenayo i-learner's license njengamanje uzama ukuthola i-driver's license, so ucela ubhuti wakhe uLwandle ukuthi amfundise. Kodwa hayibo badlalelana ngoLwandle ukuthi uLwandle akafundise uSne. Wayengafundiswa ubaba Mseleku ngoba ubaba Mseleku umdala. USne nje ngobe ebuyeke ebe nokuhlupha nje okuncane sikubonayo, wayengafundiswa ubaba Mseleku, afuna ukufundiswa uLwandle. Ayibalekile ke leyo. Ubaba Mseleku ke noSne baxoxile nje kamnandi father and daughter things. Kwaseke kwangena indaba yokuthi uSne ukhohlwe i-birthday kaThando. Ngise siyamazi uThando. Ngasho ngathi uThando bengazi ukuthi umntwana kaSne because bengihleze ngimbona enomacela umamkhulu, ngaze ngayitshela mhlambe ke la spawn kamamkhulu. Ubaba Mseleku mayitshela uSne ukuthi ukhohlwe usuku lengane akathenganga lutho. Yo uSne uthi ukhona uManto kanjalo nje. Mhlawumbe futhi mina indlela engiyosho ngayo izwakala kangcono. Uthi phela ukhona uManto kufanele amenzele iphathi. Yena indaba yengane nje ikhona ngaye ngokuthi umama kodwa kahle kahle ingane ekaManto. Okokuqala nje wayezothi Manto kumamkhulu engabe uthi ukhona uma noma ukhona umamkhulu. Okwesibili inkulu into ayenzele umamkhulu ukuthi akhulise ingane ngale yandlela kuze size sicabange siyababukeli sicabanga ukuthi umntwana kamamkhulu ngoba namanje bengizitshela lokho. Ngithole ngoba sengibona umabo kuchaza ubaba Mseleku ukuthi lo thatha ublanket kaSne ingane kaSne ngathi hayibo. Bengithi nje okamamkhulu. So kuyabonakala ukuthi umamkhulu ingane uyenzela yonke into and niyambona uThando ukuthi muhle kanjani. Ukhona ke kwi family picture le yamamkhulu. uSne akabongi nje indlela akhulume ngayo. Angazi noma uSne ikhona into off noma kwenzakalani. Aze angakhohlisi ke athi ke hawu ngikhohliwe ngizomthengela ikhekhe ngizozama ukumenzela into encane noma yini. Manje nje unalento yokuthi hayi yena nje akanandaba ngoba vele ingane kamamkhulu. Yo hayi uSne yimbi nje lento ayenzile. Yes uThando usefana nengane kamamkhulu because umamkhulu umphethe kahle, washo futhi noSne ukuthi wamthatha semncane. Kodwa ungabongi ukuphendula kwakhe athi ukhona uManto uzomenzela iphathi phela vele ingane yakhe. Wagcina ngokuthi ke ingane yababa Mseleku nomamkhulu. Ukukhuluma nobaba wakhe ngiyabona ukuthi ukhuluma nobaba wakhe and bazama ukulungisa izinto, so uzokhuluma noma kanjani ngoba ukhuluma nobaba wakhe. Yayibona leyo. Kodwa leyo ukuthi akambonga umamkhulu masizovela ethi nje kufanele amenzele iphathi ngoba ingane yakhe. Kwenzakalani ngoSne? Khona guys ngiyaxolisa. Khona manje akasekho ubaba wengane. Leyo ke ayibalekile bafethu because izinto zomathandana abantu ababili abazi ukuthi bahlanganiswa yini bephinde behlukaniswe yini. Mina ngibabaza ukungamhloniphi umamkhulu emenzela into enkulu kangaka. Emenzela into enkulu kangaka kuze kungasoleki ukuthi hawu umzukulu lo sesicabanga ukuthi last born. Nangokumama ke okuyena mama akathenganga nekhekhe uyislay queen kusho ubaba Mseleku. Hayibo kodwa uSne uyadinga usizo. Nayi into yokugcina sengitshelile ukuthi uSne ungiphoxe ngani. Kunento engangichaza kwenye ivideo. Angazi uma ngayidelisa noma ngayigcina. Siyabona ukuthi ubaba Mseleku kunemali right. Futhi uSne sayizwe indaba yakhe. Ikhona ke lento eyenzakalayo kumuntu mayeke wahlukumezeka ngalo lahlobo. Edinga ukuthi athole professional help la ubaba Mseleku ezobe sengena khona emkhokhela eyakulezo indawo abazokwazi ukuthi behlale naye bekhulume ukuze phela lela page lilungiswe ukuze nalabo abamsizayo bekwazi ukumqalisa ipage elisha. Because uSne
ikhona lento yokuthi uyahlupha kodwa ikhona futhi nento yokuthi mhlambe ikhaya akakwazi ukukhululeka kulona because lento eyenzeka washo ukuthi yenziwa umuntu oseduze nabo oyisihlobo. So umuzwa ukuba sekhaya mhlambe uyaphazamiseka kuyena ngenxa yalesa simo. 2, bathi futhi ke kufanele nokuthi uyihlambulule because lo muntu indlela angithi akwenzeki ngesimo esihle. Futhi kusuke kufana nokuthi nje ukufaka umoya omubi. Ukuze ke uphole uyafuna usizo ngokuthi uhambe la ozobe ukhuluma khona nabantu futhi abatrainiwe abazi ukuthi bazokukhulumisa kanjani. Mhlambe mawukuthi akhona ama-groups ajoyinayo ujoyine nalapho mase uyabuya ke ngoba ubaba wakhe uthe indoda yesintu emenzele i-cleansing la esezobeke esemkhipha lo moya omubi ngoba uyoyuza umuntu ethi ngagileka ngehlelwa isimo esimbi kanje kuphele mhlambe 6 years later uyabo ikhona lento esuka imnyama engadalwanga uye edalwe yiloya muntu okhohlakele. Noma kunjalo ke kodwa kusho phela ukuthi uSne akangamhloniphi umamkhulu because uyabona ukuthi umamkhulu uthathe ingane wayigona kwaze kwaba isikhathi eside futhi emsiza naye futhi emthanda yena nje ngebirthday sehlule ukuthenga ikhekhe. Siyambona phela ukuthi muhle imali khona kuba imali bengenayo bengayicela nayo ubaba uMseleku athenga ikhekhe enze nje something for ingane. Yena ingane izothini Nkosi yami esithi phela owami nje ngokuthi mina nguma wakhe ngamzala kodwa ingane kaManto. Hayi uSne akangayenzi lento. Mhlambe ke mawukuthi ubaba uMseleku wayenza kuye noma uma wakhe because asaze silizwe sathi lama kaSne kodwa kusho ukuthi naye sekufanele aphinde lelo phutha lelo ngoba ubaba uMseleku kuyasho ukuthi indaba yakhe noSne ilungiswe umamkhulu okhulume nobaba uMseleku ukuthi awukwazi ukugive up ngengane yakho noma ngabe iyakuphoxa ngezinto ezithile kodwa ingane yakho akukho la uzoyilahla khona. Akangakwenzi ke lokho uSne akalifuna usizo umamkhulu ethe bemsiza kodwa naye ebe khona eduzane. Hawu siyambona lapha ka TikTok ubhizi nomunye ubhuti noma simcebe kubaba uMseleku sesekhohlwa namabhede engane. Kodwa uSne abantu baze besho izinto ezwrong ngaye cha ungiphoxile bandla akakhombisanga ukubonga. Angivaleke le video bengizonitshela ukuthi uSne ubekhona lwenzeka kusuku lwakhe lokuthi abe nobaba bobabili wathi ubeyifuna ukuthi bebonde. Uyayibona into yaSne leso sikhathi esilahlekile kodwa ke kuyalungiseka ngoba sibona ukuthi engathi sebekhuluma kangcono nobaba uMseleku. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Ngiyangizwa ngiphefumulela phezulu ngiphuma phandle so bengishesha. Bye.